And imbusweni kaSathane ma u-initiate-wa ugcokiswa i-colour emnyama. When you are initiating, uba initiate nge-colour enjani? Nge-colour emnyama. So i-colour emnyama is colour number 1 embusweni kaSathane. Sine-colour ebomvu. Colour ebomvu nayo is also iya-dominate embusweni kaSathane. Sekunama garment ambathwa special wabafundisi, sekunama ring special ambathwa wabafundisi, sekuneziphambano ezimbathwa special wabafundisi. Sekune kuna this thing esibiza embusweni kaSathane ukuthi is the point of no return. A point of no return, it means once wangena kule point leyo, there's no way that you can come back. I was in that kind of a point. I was in the point of no return. So ensakhe thina, we forgive, we bless, we don't curse. Wethu umsebenzi ukublessa. We must bless, we must pray for them, we must bless them. Greetings, greetings, greetings. Do you want to become an epoxy expert where you know everything about epoxy, how to apply epoxy on the floor, or you want to style the floor at your home? Everything that you want concerning epoxy, just feel free to contact Mr. Epoxy, because of in Mr. Epoxy we do training and we do sell the material. Our training is 3,850. It takes 2 days, theory and practical, and upon completion you get your certificate where you can apply everywhere you want. And we also have a stucco paint. Stucco paint is the epoxy that we apply on the wall. So even that one, we do have training. So for training is 1,500. It only takes only 1 day. It is also a theory and practical. And even on that one, you also get the certificate. So, and everything that you want, whether you want material, you want training, or you want us to come and style your floor and do your floor, all kind of design, feel free to contact us on Mr. Epoxy. Our numbers are written here on the screen. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami nguMduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele siphinde sibonge i-presence kaMoya oNgcwele osihlala esihola esashiwa naye, elithi izwi uthisha wethu, elithi yokusihola kulona lonke iqiniso, elithi uyicomforter yethu. Yazi nje uMoya oNgcwele kufanele abe simrecognize ngendlela eyisimangaliso. He is everything esiyidingayo. So siyayibonga nje ipresence yakhe. Ngiphinde nginibingelele bazalwane kwizindawo zonke zonke nje la kufinyelela khona le message. Mhlawumbe yaqala ukuhlana nale channel, ngizothi mina ungasashintshi ungayindawo. La ekhaya ke sikhuluma indaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Azikho ezinye ezidlula lezo. Kubukeka zikhona ezi very interesting ezweni, azikho mnandi, just nje zibukeka zimnandi. Nazi ezimnandi indaba ezithinta umuntu noNkulunkulu. So nje siyabonga, niya subscribe, niya comment, niya like, sanibonga kakhulu. Nakuma channel members sanibonga, niyawabukela nama advert, sanibonga bazalwane, nangemikhuleko eniyilethayo siyabonga kakhulu. Lonke uhlobo lwe support enilethayo nje siyabonga. Inkosi inigcine nibusise. Namhlanje angikho ngedwa, silokhu nje sinomfundisi la. Ukhona uPastor William Jiyana Mashiyana. Sinaye phakathi kwethu, nje ake simbingelele. Amen. Sibonge nesikhathi sakho mfundisi. Amen. Yebo. Hayi, siyalotshisa abazalwane, siyabingelela, riyadumedisa wherever in South Africa. Yebo. Greetings South Africans and also in the world at large. Yebo. Sibonga uNkulunkulu osinikeze lethuba ukuthi iphinde sihlangane futhi sizokushare izwi lakhe noma sokuphakamisa uJesu ongumfeli wethu wasifela thina sonke. Engakusho ukuthi ke bazalwane, uma zange uhlangane noma zange uhlangane noJesu, unethuba usaphila. Lethuba nje usezwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi, uyaphilisa. Ungamthatha umfake enhlizweni yakho, umfake uphile naye, aphile kuwe, akusindise. Amen. Amen. Ithi izwi likaNkuluNkulu, ukukholwa kuza ngokuzwa, ukuzwa izwi likaNkuluNkulu. Ngenhliziyo uyakholwa, ngomlomo uyavuma. Bese uyasindiswa. And it's free of charge. Uthandaza lo mthandazo lo ukuthi Inkosi ngiyakuthatha, ngiyakufaka enhlizweni yami, ngiyavuma ukuthi wafa. Wafela mina. Thatha ibhala igama lami encwadini yami yokuphila, usule igama lami encwadini yokufa. Ngiyabonga Nkosi uJesu. Ososundisiwe, is free of charge. Sibonga futhi nale platform ke uNkulunkulu ayisebenzisayo kakhulu. Ukuthi sifinyelele imphefumulo. Okubaluleke kakhulu imiphefumulo, okubaluleke kakhulu, bazalwane, more special umphefumulo wakho ubaluleke kakhulu, wena ozwayo nawe obukele. Siyayibonga ke le iKota 2 Media wonke ama province. We've been receiving calls all over South Africa, all the provinces in South Africa, outside South Africa, boLesotho, Botswana, eZimbabwe, Bulawayo, and also in America, where we have received calls. Abazalwane bacela nje imithandazo, bacela ama prayers, abanye bacela ama counseling, and abanye they said, "No, we want to join the prayer team." We've got a prayer team that is going on, which we Amen. are praying, that we are praying for 24 hours. Abazalwane nje abathanda ukujoyina, asijoyine, sithande abazalwane. Size la ukuphakamisa umthandazo. Asifuni ukuletha okunye, sithi bazalwana amanzi azokuphilisa. Cha, sithi uJesu uyaphilisa. Asifuni ukuthi na amafutha azokuphilisa, sithi no, uJesu uyaphilisa. Asifuni ukuthi itswayi lizokuphilisa, sithi uJesu uyaphilisa. Sifuna ukuthi uJesu o pure, ongahlangene nazinto, ngilo Jesu esimphethe. Uma zange uzwe ngaye, siyabonga ukuthi manje uyezwa ngathi uJesu ukhona ufana naloyo. Abazalwane bebabuza ukuthi ukujoyina isonto no ukuya esontweni nokujoyina isonto nokusindiswa kuhluke ngani. Kunomehluko omkhulu. Uma uye esontweni, you just wake up in the morning to say, "Ay, ngifuna ukujoyina isonto nalo," uyajoyina, awusindiswa. But uma uye ufuna ukumukela uJesu, you undergo the process yokuthi uzwa izwi, uyakholwa, bese uyavuma ngomlomo. Kubaluleke kakhulu ukuvuma ngomlomo ukuthi uyasindiswa. Abaningi baya emasontweni, azange bavume ngomlomo, bayajoyina, bayakhonza bile, they are faithful servants enkonzweni, but azange bakholwe, azange bamthatha uJesu. Sesenethuba ke ukuthi usaphila umthatha uJesu, usindiswe. Amen. Cha, amen, iqiniso lelo elingeliphikwe. Hayi. Amen. No, siyabonga kakhulu. Siqhubekela phambili nje, ngeke sisalokhu sibuyele emuva, cause sesikhulumile okuningi, especially kulamaphathi adlulileyo. Ofuna ukumazi ukuthi ngubani uPastor William Jiyana, mawufuna ukumazi mthole kumaphathi adlulile, uzozwa nje kuningi kakhulu kuyokusiza lapho up to size sofika la. Ake singene kulena ke ke namhlanje. I believe namhlanje sokhuluma ngayo impela indaba yama colors. Amen. People ba nami I'm one of those abane interest impela ukuzwa ukuthi ikhona yini inkinga ekugqokeni imibala nje, like njengoba ngigqokile nje, khona inkinga? Ngiye ngizwe sekube khona abazalwane futhi abanye asebeke bafika nje basho impela bechaza ukuthi o red and white ba wrong kuphi, nani nani, but ake ngiyekele kuwena, wena oyaziyo, ozothi ukuhlebela yona. Amen. Yebo. Hayi, siyabonga abazalwane, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Sisazoyikhulumisa le ndaba yama colors, and also asiyokhulumisa kuphela ukugcina kuma colors. Ngifuna sigcine futhi sifike nasendabeni yezambatho. More especially imbatho, izembatho, ama church uniforms. Angithi yabo ukuthi inkonzo zinama uniform, ukuthi zihlangana kanjani nombuso obumnyama. And also ne kuna these days kuna ubaba Shabangu nje, angikhumbuze manje bengiyakhohlwa, these days kuna ukuthi aba amapostoli bagcoka these garments zaba ukuthi impahla zabapostoli, uyagcokiswa nje. Ngikhuluma ngabakholwayo, ngikhuluma ngaba laba abale ngaphandle noma abakhonza kwamanye amabandla angasiwensindiso. Ngikhuluma ngabapostoli abathi sithumela uJesu, bagcoka ama garments, igarments ukuthi siyamgcoba nangu, simnikela isambatho lesi, lesihambisana nama ring, sihambisana nama neziphambano. Siza nayo sathi uyitouch nje kancane, sibheke ukuthi ke ngelihlo kamoya ngomuso nakaSathane ihlangana njani and why lokho kungafanele sibazalwane sikwenze. Okay, very interesting, ngoba ngeke ngakunothisa lokho impela nje, abafundisi sekunamagama esagqokwayo. Yeah, special Angazi garments. Aqhamuke like kunezinto ezivele ziqhamuke. Mawuthi uthi uphakamisa amehlo uthi Nayi konje seyikhona. sifike nini kule? Yeah, Yasigcwala nje, iqhamukaphi? Amen, amen, amen. Sathane usemsebenzini bazalwane, uSathane usemsebenzini. Sathane uma silela kalalanga, uma thina silibele, sirelaxile, Sathane akarelaxanga. And yazi okubuhlungu ke bazalwane, yazi lokho futhi nami kuyangiworryisa, mara I'm always praying about it, ukuthi abantu izinto eziningi sasizibona zenzeka, mhlambe zazenzeka ngaphandle kwebandla, not ekukholweni. Kodwa manje ke konke lokho kwakulahliwe kule ngaphandle, kungafunwa, kwakutshiswa mawuthi uthatha uJesu, sekukhona ngeni kunga mase ungaphakathi ebandleni ke manje sekuyalandwa. Kuyalandwa nama-garment, ayalandwa ama-robe, ayalandwa iphambano lezi azishiswa, ziyalandwa. Sezingaphakathi enkonzweni. So uyabona ukuthi le ndoda yabathi uSathane iyasebenza, ayilali. Hayi, thina masirelaxile, masiphaphama siphaphama sesimanga ukuthi heba nalokho sekufikile, sekukhona ngaphakathi ebandleni. So okay, asiqale ngendaba, sichaze indaba yama-colors ke. Ubaba Shabangu uyayichaza indaba ukuthi kukhona abazalwane baye bake bayafika before bayikhulumisa indaba yama-colors and ukuthi ama-colors, what is the spiritual significance embusweni kaSathane. Zocala nge-color emnyama. Color emnyama, black color, color lelo, i-color le, i-color leyo eSathane, embusweni kaSathane, is the highest color or i color number 1 ethandwa kakhulu because i representa i darkness, i representa i rebellion, to say these people, abantu bagcokile i-color lele, they are not abalandeli uNkulunkulu. Usathane naye sometimes i-color leyo uyayigcoka. Usathane uthanda ukugcoka ama-color nje amaningi ahlukene, ama-color purple, ama-color abomvu, ama-color yellow, uhlukahlukana nje ngawe, uyathanda uwagcoka. But the color number 1, i-color emnyama. So that is why ke bazalwane kubaluleke kakhulu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu akufanelanga sibe ne-event yokuthi namhlanje siyogcoka it's all black dress or all whatever color code in bathi bayibiza ukuthi i-theme. It's all Theme. Black theme nonke nigcoka nje and is a praise and worship night or whatever is a or is a umcimbi wokuthi lapha siyathandaza, but izasigcoka i-color emnyama. So we are saying to the devil ukuthi as much as sikhonza uNkulunkulu, but nawe siyakuphakamisa because i-color kamnyama, i-color emnyama, i-color kaSathane. I-color yeyo, i-color kaSathane, i-color ebaluleke kakhulu and ethandwa kakhulu embusweni kaSathane. Mawufika le i-color yokuqala ukugcokiswa nembusweni kaSathane, ugcokisa i-color emnyama before uzogcokisa amanye ama-color. Color number 1 is a black color. That is so you can ask yourself ukuthi why ke manje even nakuma government ngithwela ku legal system bagcoka i-color emnyama, bagcoka i-color ebomvu and bagcoka i-color emhlophe zikhona. So meaning that particular department, it is governed by the kingdom of darkness. So mawubona isonto nje bathi nali isonto ligcoka ama i-color emnyama, it must just tell you straight ukuthi ha laba izikhonza kaSathane, abasebenzela uNkulunkulu, basebenzela uSathane. And okubuhlungu ukuthi abazalwane nama-color nathi sesiyawasebenzisa enkonzweni, sithi awa siyose yi night prayer, sothandaza, and mongalandela ukuthi the person o decide le color le mani, ngalandela kahle impilo yakhe, nicheck, nimfunise into, that person is serving in the kingdom of darkness, but uya camouflage, uyeza enkonzweni, nizitshela ukuthi yena hayi umzalwane, kanti lo muntu osuggest ama-color lawo is from the kingdom of darkness, uphiwe i-assignment ukuthi le lama-color enkonzweni agcokeni. Yikho la ke sekusuka khona kuvela indaba zama uniform. That's why ama uniform avela apha. Ama uniform adesignwe kuhle kuhle embusweni kaSathane. Seyibandla likaNkulunkulu asina uniform. Ibandla likaNkulunkulu alina uniform. Asizwe ukuthi abapostoli banikezwa a special uniform to say gcoka nali, this is a color yenkonzo, i-color yokukhonza, ayikho eBhayibhelini. I-color nje, once kwaba ne-color, kwaba ne-uniform, so it means we are submitting to the kingdom of the devil. Sometimes these are instruction ukuthi Satan wakho ngiya athi uSathane ngiyakunikeza amandla, but I want you to have one symbol yami ukhombisa ukuthi usebenzela mina or usebenzela lo mbuso lo. Bathi wena sikunikeza i-color emnyama, le color emnyama hayibe i-color yebandla lakho. Every body ojoyina les ibandla lakho akagcokele i-color le. It means it becomes a uniform yenkonzo. That color ibuya kuphi? Ibuya embusweni kaSathane. Color emnyama asi uyigcoka nje normally, ngizigcokele, ngigcoka isudu emnyama ngiyi-one, akuna problem. But once sabumbana senza i group to say thina siyothandaza, but siyothandaza sigcoka i-color emnyama. And imbusweni kaSathane ma u-initiatewa ugcokisa i-color emnyama. When you are initiating, uba initiate nge-color enjani? Nge-color emnyama. So i-color emnyama is color number 1 embusweni kaSathane. Akufanelanga kube nenkonzo, kube nomhlangano wabazalwane la sihlangene khona sithi namhlanje bazalwane siya celebrate, sigcoka i-color emnyama. That color, it's is a is a is a it's a demonic color. It represents, that's why it's dark, is black. It represents the kingdom of darkness. That is why it's a black color, and it dark, it represents the kingdom of darkness. Ikhombisa ukuthi these people aba fellowship bonke laba basebenzela uSathane. So we must not nathi sibe part of those people aba celebrate or ba fellowship abagcoka ama-color, si ama-color ombuso wobumnyama. Oh yebo. Sine-color ebomvu. Colour ebomvu nayo is also iya dominate embusweni kaSathane. I-colour ebomvu most of i representa blood sacrifice, i representa a rebellion. Blood sacrifice to say thina masingena kulombuso lo, siphila ngokusacrifice. The blood must be shed. Mawungabheka nje ama devil worship amaningi, kune babiza ukuthi ama shrine or babiza ukuthi ama altars. You will find definitely, so you will find the black color, you will find the red color, you will find the white color, you will find also the gold or yellow color. Uyazithola kuma shrine ama-color lawo, because ama color adominate kakhulu embusweni kaSathane. When is a ma mhlambe mabathi more special, ama mongabheka ngama December amaningi, amabandla amaningi ngama December bathanda ukugcoka those red colors, or bathi okay, bagcoka ama ribbon a red, ama t-shirt ama aprintwa special ukuthi bazala ngo December every a member of the church akagcoke a red t-shirt or a red ribbon or whatever that is red, which is represent igazi. So it means lapho ngos previous sikhulumile ngegazi ukuthi igazi kakhulu licitheka ngo December. So lapho it means they are declaring to say lo December lo or le nyanga le inyanga yokucitheka kwegazi. Bona why bagcoka those colors? They are declaring to say inyanga yokuthi siya sacrifice, si declare ukuthi ize inyanga i-sacrifice, igazi fanele licitheke. Bese bona ke bagcoka ama ribbon a red. It means it shows ukuthi ithi le ndaba yokuthi uma agcoka i-ribbon e red, if mhlawumbe let's say I'm a devil worshipper, mina ngisebhasini, ibhasi fanele liwe, uma ngibona le red ribbon ngiyathi, "Oh, shuthi kunomunye esikhonza naye or noma esihamba naye okule bus leli." For that particular reason ngiyekela ibhasi ukuthi no, le bhasi la ngiliginqiza, ngiyaliyekela because of the color. I see ukuthi okay, ngapha kunomunye wethu, that's why gcoka i-color red, bayiyekela. But amanye bafaka lama ribbon emotweni zabo, bafaka kuma steering wheel, bafaka kuma mirrors, wherever, but uba ne ribbon ebomvu. It means that one ikhombisa ukuthi mawuhlanga mawuyi devil worshipper, mawuyibona le color ukuthi hayi, le moto le no, ayindlule, because why? Kunomunye esikhonzana kunomunye osebenza nathi embusweni we-one, and any other person uba i-victim. Any other person onganale color leyo, you become a victim. That's why most of the time ngama December amasonto amaningi bafaka lama colors lawo, ba declare ukuthi hawa, thina we it's a red what red December or red month, whatever, but it symbolizes the sacrifice, it symbolizes the bloodshed, ukuthi igazi alicitheke. It means bayipromote igazi alicitheke. That is why uthola ngabo December kakhulu igazi liyacitheka, abantu bagwazana ngemese, kuyadutshulwana, kuba nje isiphithiphithi. So uma ibandla ke lesikhathi leso, ibandla lona lize nelihleli, ibandla lithandaze, kulafanele kwazi ibandla lithandaza kakhulu, lithandazele. If uNkulunkulu akubeke in the community, it means uNkulunkulu uthi wena you are in this community, thandazela lo le community ukuthi ingabi khona ingozi. From actually from the family, uNkulunkulu ubeka ku family. If you can manage, you can pass the test of praying for your family, uNkulunkulu uzokupromote. Okay, sengibona ukuthi umndeni wakho uyakhona ukukhulekela, akukhulekele i-community yakho or i-ministry okhonza kuyo. Uma khona ukuyikhulekela i-ministry leyo, uNkulunkulu uyakupromota akho manje, sengiyabona ukuthi uyakhona ukukhuleka manje, khulekela yona i-community yonke. If ubona ukuthi uyakhona, uNkulunkulu upromotekile, khulekela i-province, khulekela i-South Africa yonke, khulekela umhlaba wonke. So abazalwane abaningi bafuna ukuqala bakhulekela umhlaba, bahlulekela ukukhulekela imindeni. You cannot start by praying for the world whereas we are not able to pray for your family. You start from praying for your own life, we are your family. If you pass the test, you go pray for a ministry okuyo. More you pass the test leyo, you go to pray for your community, njalo njalo, siyakhuphuka endabeni yomthandazo. So ibandla alivalwa ngama December, fanele kuchutshekwe, kuthandazwe, because lama-colour lawo masiwabona, you know ukuthi it's red for danger, igazi fanele licitheke. Yebo yebo Sine-colour eyellow embusweni kaSathane. Amen. Amen. I-colour eyellow embusweni kaSathane iyasebenza, and sometimes abanye bayithatha njenge abanye bayithatha njengesambatho sasenkonzweni. Khona amabandla agcoka ama-colour engiwakhuluma, ama-colour emnyama, colour ebomvu, i-colour eyellow ikhona, uyayibona nje emasontweni kakhulu igcwele. I-colour eyellow ikhuluma ngedeception, ngedeceptive. When we are saying deception, it means ukuthi Bonke abalandela mina ngale color le, they are deceived, or is a spirit of deception. You are very deceived. Sometimes once wayithatha le color, wayigcoka, nanoma izwi lingakhulunywa kuwe, likhulunywe, no matter how many people will come and tell you ngoJesu, awusezwa, Eish. Because automatically you are initiated and you are wearing this color. So that color, it means it closes your mind ukuthi ungaphinde uzwe. Unfortunately, bazalwane, kunjalo emhlabeni. Khona abanye abantu soba noma singathi singabathandisa kangakanani, noma singathi siyabashumeza kangakanani, abasezwa, because they are that's why we are they are giving these colors. They must wear these colors. Once you wear that color, akusekho ukuthi usazozwa. Eish. Kuba inhlanhla nje kuphela ukuthi mawufikile uyizwe indaba kaJesu, uyithathe, because that is why uSathana introduce indaba yama-color, because indaba yama-color, it means uma uye enkonzweni fanele uyigcoke, fanele ihlale endlini yakho, ibe khona, ibe visible, uphile uyibone ukuthi, oh, time and again, this is the color that I must wear. And leyo ikusho ukuthi nje ukulahleka nokuduka nje okukhulu. It means uma ungena nga-color leyo, uSathana uthi, "Hayi, laba bana ngibadukisile ngebami, noma bangayapi, sebadukile ngebami." Sine-color e-purple. That one, nayo uSathane i-color ayithanda nje embusweni wakhe. Leyo i-color yokuthi uSathane uthi mayugcoka i-color, uthi means mina, I am the devil, I am the king of this world, ngiyabusa. So akufanelanga sinibazalwane si groupane sithi, "Bazalwane, let's take a purple color, siyigcoke." So it means we are saying to ourselves, we are saying to the world ukuthi awa, uSathane vele noma kanjani uyabusa, and siyayivuma le ndaba yakho ukuthi uyabusa. So masigcoke i-color leyo, sihlangane sibazalwane, siyigcoke, sithi siya worship night, siya ku night prayer, siya kuphi kuphi, sine event yenkonzo, we are saying ukuthi as much as sikholwa, kodwa kunomunye umbuso khona emhlabeni, umbuso kaSathane. So lo mbuso loyo, umbuso kaSathane. USathane uyayithanda le color leyo. Sinenye i-color ke esibiza ukuthi is a green color. The green color, or yeah, is a, yeah, green color. I green color nayo emabandleni siyayibona nje, igcwele, ikhona, iningi kakhulu. I-color green, i-color green kakhulukazi ikhuluma ngokuthi uSathane athi, "Umhlaba wonke nokugcwalawo ngiyawuthatha, ngowami." So if we are wearing a green colors, we are saying umhlaba lo wonke ngwaSathane, siyamnikeza wona, uyawubusa nasempilweni zethu. Also, a green color is symbolize a lust or a sexual lust or ukuphinga, ukufornicate, all this kind of sexual whatever. I represent, and uthola mhlawumbe amagcwale khale uhlushwe nje umoya wenkani, uhlushwe umoya uthanda abomama, uhlushwe umoya ukuthanda amadoda, uhlushwe umoya wokubhidliza imizi, because of the color that uyigcokile every day, unayo, uyayibona. So we must be very careful as bantwana baNkulunkulu. Those colors, we must not wear those colors. We don't wear them as a group, but if mina as a person I just like it, a green color, I can just wait. But once it's a group, sagrouphana ngawo, it means we've got a agenda now ifanele siyifulfill. That is why every church inikezwa a certain color to say, "When you must wear this color." And once you wear that kind of a color, so it means you are confirming to it, we are assigned or we have subscribed to the kingdom of the one who's unseen, or Satan ongabona. So ibaluleke kakhulu indabeni yama-color. So but okufanele ukusibaleke kakhulu ke, ama-color amaningi emhlabeni, kodwa la ma-color lawo ngiwo adominate kakhulu embusweni kaSathane. Bese siba ne-color e-navy blue. I think that one is the last color engizokhuluma ngayo. I-color e-navy blue, color e-navy blue isho ukuthi the spirit of heaviness. Ikhuluma ngespirit se-depression, ikhuluma ngespirit sokukhala, ikhuluma nje ngokukhala. That is why mawubona le color le, abaningi ababegcoka, bayigcoka mhlambe mangabe bashonelwe, mabe nje mhlambe ubaba ashonile, umama ashonile, ugcoka le color le, more especially navy blue. Bayifaka, abanye bayifaka as Indwangu indwangunyana, le, abanye bagcoka impahla zonke eziphelele njengabo mama nababa kushonile. So that one ikhuluma nge-spirit of heaviness, spirit of sorrowfulness, spirit of pain, ukuthi hayi, khala nje, ngicindezelekile, ngiyakhala. Esibazalwane akufanelanga sibe ne special color, sithi thina sigcoka a navy blue color, we are the church, we are wearing a navy blue color, ngeyethu, ngeyenkonzo. Singabantwana baNkulunkulu, asina color engeyethu. This one i-color yokukholwa. Ama-color wonke kithi a right, But ungabi ne time where we sithi sinkonzo, we decide ukuthi manje bazalwane, kudala sikhonza, asikhambeni, asiqaleni manje sibe ne color yenkonzo, sibe ne one color everybody fanele ayigcoke. So means mase senza njalo, sesivumelana nalo uSathana, because lento introduce uSathana ukuthi no, akube namakhala ukhombisa ukuthi mansi magcwele ikhala is a symbol, these people laba yebedlelo lami, laba bakhethwe yimi, laba yebami, mani bonani baso yebami. So if from the king of darkness kuyaziwa ukuthi hayi, mani bona lo ugcoke ikhala, so hayi, yebethu, mani bona laba ngebasekhaya, mani bona le khala le yebasekhaya. So thina singabantwana baNkulunkulu, awunamakhala especial ukuthi ikhala leseyigcoka, le khala asigcoki. Wonke amakhala kithi ayafana and akungabi ne-event to say today we are wearing all red event. So we are, will be saying ukuthi no, thina we are declaring ukuthi igazi alichitheke. Thina siyavuma ukuthi sibantwana ukuthi igazi alichitheke noma kuphi, abafayo abafe. We are declaring. So we as Christians, we must not do that. Akufanelanga sikwenze lokho. Oh, okay. Amen. Ngiyakuzwa ngendlela osho ngakhona. I-problem uma ngabe sesiba i-group, Uma because abazalwane sesiba bangayithathi lento, bathi akusho sesogqokani yonke lama colors musaka Sathane. Umuntu eyi-one angayigqokela noma yini. Amen. I-problem once saba i-group, savumelana ngale khala, nakho ke lapho sekunobungozi khona. Qala ukuthi mayikhombisa maye sigrouphene, siyadeclare, siyavumelana ukuthi hayi, nathi sihamba nalo mbuso kaSathana. And impahla bazalwane, we know ukuthi some of the clothes, they are designed from the kingdom of darkness, but lokho akusenza ukuthi singagcoki impahla. Ngithanda izwi leBhayibheli uthi lapha ku kwentwela kumahubo, lithi iBhayibheli umhlaba wonke ungwakaNkuluNkulu nokugcwala kwawo. So nanoma yini ekhona emhlabeni yakaNkuluNkulu. Sathana umsebenzi wakhe ukutshontsha, athathe lento azitshontshe, azenze ngathi izakhe, aphinde azwise ukuthi okay, nazi isebenziseni. So and we know ukuthi every type of fashion esiyibona emhlabeni, it is from the kingdom of darkness, but thina abazalwane masisebenza, we must use it very wisely and we must be selective ukuthi sigcoka ini, asigcoki ini, because ezinye izinto uma uzigcoka vele you can see ukuthi this one yayidesignwe nje vele ukuthi le yona uma nje usesemakayigcoka, hayi, uyobawisa bo brother, uyobaceda bonke bo brother bayo, abafundisi bayo enkonzweni. So we must be very careful sibantwana ukuthi sigcoka ini. Impahla zibaluleke kakhulu. Kunomhlabelelo we Christ Ambassadors enguthandayo, le ithi, "Mzalwane, ugcoke njani?" Lithi iBhayibheli, uyazi ukuthi isono samadoda siza ngokubona na mababona nje abazalwa, ubaba or insizwa mayibona bawe, because abanye ke abosisi bathunyiwe from the kingdom of darkness, le mpahla ezibazi advertise ukuze ukuthi enkonzweni bavele kuwiswa abafundisi, kuwiswa abo brother, kuwiswa abobaba. So zonke sibazalwane asigcoki noma ende noma kanjani. We must be careful ukuthi sigcoka ini and okukanjani, and impahla zonke sigcoka asizithandazeleni. Yonke impahla egcoka, uma uyithenga impahla esitolo, ithandazele. You'll never know ukuthi umoya ubekile impahla leyo uphi. You'll never know. Thandaza, because we know ukuthi vele sathana ama fashion, what to call, ama fashion companies amaningi a-ownwa uSathana noma a-influencer uSathana. So noma yini, nale jacket emangigqokile, so fanele ngithandazele because I'll never know ukuthi ubani oyenzile and then utheni, uyikhulume wathini kulo moya ukuthi ngifuna lo muntu ozoyigqoka le jacket le, fanele kwenzeke 1 2 3 ngakhona. So it means I must, for everything that I'm wearing, I must pray over it, ngideclare ukuthi yabona le ngiphiwe uNkulunkulu and it will serve a good purpose and to elevate or to praise God with this whatever I will be wearing. Uya uyakhulekela, uyakhulekisa, udeclare whatever ku wrong le, because ama fashion, masingathi sigijimisana nama fashion le ngaphandle, akusagcoka le ngaphandle, abomama bahamba actually kuhambaze. So I wonder ukuthi 10 years or 20 years from now azobe bahamba nje emabhuna bhuna esitadeni abomama, zabe bangasagcoki total tu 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 tu, bangasagcoki. So uma siyibandla lekaNkulunkulu, kufanele kube khona kube umehluko ukuthi sigcoka ini and si sinjani, because lokho kuyacounta kakhulu. Impahla ziyacounta ukuthi ungubani, uyakuphi, because umbuso kaSathane vele impahla, i-fashion eningi i-design embusweni kaSathane, and the sole purpose in fashion ukuthi i-design ukuthi if ungubrother, fanele i abosisi mabakubona bakuthande, bahalele, i-create i-lust. If ungusister, abobaba mabakubona fanele bahalele. So masihamba nje lapha emadrobheni, sesinokunye sesaba nokubheka ukuthi mawuthi uyabheka nawe uyabona ukuthi hayi cha, inkomo yonke ingaphandle nayi. Inkomo uyabona ukuthi hayi, ibrahman or umofu ulele nje ngaphandle uzidlalele, and umuntu they are so comfortable, abana problem, they are very comfortable ngalokho. And lokho ubuhlungu manje, lokho sekuthathwa le mpahla lezo ke, sezongena enkonzo, sengigcoke, usesezagcoke njalo enkonzweni, inkomo yonke ihlalele ngaphandle, nawe ubona ukuthi hayi cha. Le inkomo impela ke, leyo na iyo straight ilele na inkomo or ime ngeenyawo, ibrahman or imofi, uyakhona ubona. So those things we must be very careful ukuthi sigcoke, because the influence is from the kingdom of darkness. Lokho fanele nje kubaleka kakhulu ukuthi sigcoka ini ene sigcoka njani. Emakhaleni nona impi ikhala, thina sibazalwane siyayigcoka kodwa siyayikhulekisa, but afanele ngasigcoke as a group to say is a we are a group of young people, sigcoka na ikhala. Previous ngikhulume nokuthi le ndaba ihlupha futhi masifika endabeni yokuthi manje ke, because le once icalwa ngamakhala, the next thing ezongena izongena ukuthi manje ke asenzeni isithombe sikamfundisi, umfundisi enze isithombe sakhe, asibeke ekipheni, every t-shirt kube nesithombe sikamfundisi, emotweni kube nesithombe zakamfundisi, uma endlini la sihlala khona kube nesithombe zakamfundisi. Icala njalo, icala ngendabeni yamakhala. Sathana manje akabona ukuthi hayi, indaba yamakhala nivumile, ufaka okunye, athi hayi man, ikhala isebenzile, why kani ningafaki isithombe samfundisi manje? Why ni mabona ukuthi nevuthi konke lokho kungena one Ulokhe one, introduce. one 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 one, mawuthi phapha Sish. everything sekungenile ngaphakathi. Hey. Kufana indaba le besisathi ngizokhuluma ngayo, indaba yokugcoka kwempahla kwigco zamaphuraphura, impahla, i-uniform. Lokhu is a part of the uniform. The introduction of the uniform ivela kuphi? Embusweni kaSathane. USathane wa-introduce indaba yokuthi fanele kugcokwe, kube ne-uniform enkonzweni, ukuthi manje sigcoka nayi i-uniform, noma abafundisi fanele bagcoke kanje. As much as abafundisi abaningi baquota amavesi ukuthi abapriest in Old Testament bebagcoka ngendlela ebagcoka ngayo, abapriest bebagcoka i-special garments and what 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 what, but mase sibuka ke mase sibuka in the New Testament, iBhayibheli lithi uJesu uyikhahlela kakhulu indaba yokugcoka, athi ababhali nabafarisi bathanda ukuthi babukeke, babonakale ngendlela abagcoka ngayo. Bathanda ukuhlala phambili ematafuleni, ezitulweni eziphakeme eziphezulu, ba uze ukuthi ba celebrate abantu. Their aim is to be celebrated, babonakala ukuthi hayi, manje la phela mina ngingenile, ngingubishop, or mina sengingene ngingumpostoli. And bazalwane, lapha i-title actually, base sikhuluma ngendaba ye-title yokuthi ungumpostoli, ungubishop, ungubani bani, those titles, they are just there to assist us, but iBhayibheli ifanele umuntu efanele simphambe, sifanele siphakamise uJesu. Lento ilidele ekutheni ukuthi nasenkonzweni uthola manje kunezitulo ezispecial, bathi lezitulo lezi ezabafundisi, izitulo zamapostoli. Those babeka amasofa, uma uhleli umfundisi khona umboni, uma uhleli emuva kwakhe angeke umbone, ubona isofa nje. And those things zibuya bezibuya embusweni kaSathane, because uSathane une throne and throne yakhe vele i-throne kaSathane iphakeme. Mawuhleli, mangabe mhlawumbe ungemuva kwakhe, ngeke ubone ukuthi ngaphambili hlelo bani. So those things actually they are not good in the house of God. Akufanelanga ukukhonza nje bazalwane, ukukhonza kube kukhonza, ukukholwa kube kukholwa, kube clear, kube kahle nje. So abafundisi, they've become celebrities. That is why so bona abafundisi mase babekelwa ama red carpet, umfundisi bakangena nje fanele ahambe kuma red carpet, kube nabantu abambamba ngapha nangapha, bamamphathela amabhayibheli. Yazi hey bazalwane, le lama jokes esiwabona enkonzweni, it's wrong, it's wrong. Ukukholwa awukube kukholwa. And uma uyibheka le ndaba ukuthi isuka kuphi, ukuthi abafundisi fanele baphaphthelwe le phezulu, ngathi manje abafundisi sebayingeloso, sebabo Jesu. USathane, indaba yokukhukhumala isuka endabeni kaSathane. USathane wacoshela ezulwini ukukhukhumala. Wacoshela ipride. So this thing manje seyivela abafundisi ebagcoka le lo moya wepride ukuthi they are special, fanele ukuthi mawumbona ukuthi lo umfundisi futhi sefana ke mina ngigcoke njengabanye abazalwane, fanele ngibe ne special garment engigcoka ukuthi bangibone. Konke lokho kungena one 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 one. Kwaqala kwangena izitulo, ukuthi mayifanele kube nezitulo eziphakeme, ukuthi lesitulo esisamfundisi, lesitulo sasihlali noba ubani. And uma ungabheka ama bishop abaningi of the different churches, lento yavela ya introducewa kibo ukuthi lesitulo saka bishop akuhlali noma ubani. So sengene manje, sengene uphi? Sengene enkonzweni zabazalwana abathi bayakholwa. Sekunama garment ambathwa ya special wabafundisi, sekunama ring a special ambathwa wabafundisi, sekuneziphambano ezimbathwa special wabafundisi, sekunezitulo ezispecial zabafundisi efanele bahlale kizo. Konke lokhu kuvela kuphi? Is from the kingdom of darkness. Ukukholwa awube ukukholwa. And ukuthi abafundisi enkonzweni, uthole umfundisi inkonzo iqala ngo9, umfundisi uyongena ngesikhathi babathi manje siyaworshipha, isikhathi sezwi, mfundisi ungena mase bathi sobiza inceke yenkosi ize ngaphambili khona, ngena ebandleni. So sonke lesikhathi hayi kumane worshipha niyenzana, akekho, akabonakali. So ungena nje, angena as a celebrity, kunabantu abayi6 phambili, 6 ngemuva, abamphathela amabhayibheli. Yebo bazalwane, all those things azisemusa kaNkulunkulu. Eish. Azikho. It's not biblical. Asiziboni, asibona uJesu, asibona uJesu aphenduka i-celebrate, uJesu akhukhumele ukuthi ahlalele phezulu, angatholakala. Asikubona kwenza lokho. So konke lokho ku-introduce kuphi? Kuvele embusweni kaSathane. So I know ukuthi abafundisi bazathi, "Hayi, lo manje sokoyagula." Angiguli, kodwa sikhuluma amaqiniso avela embusweni kaNkuluNkulu, ukuthi ezinye izinto we must be very careful ngazo, ukuthi sizithatha kuphi, isusa sazo and why, because konke lokhu ukukhukhumala, indaba zama uniform, indaba zama garments, indaba zezitulo eziphakeme, sizithola only embusweni kaSathane, in the kingdom of darkness. Levele zazevele ukuthi lezi zitulo lezi, if maybe you are promoted to a pattern, to a certain position, there is a special chair on you. Manje wena so promote, usekho la, so la so promote, those chairs, they are from the kingdom of darkness. So masezithethwe, sezifakwe ngakuphi? Sezifakwe ebandleni. Ama garments, they are from the kingdom of darkness. Na noma abafundisi bangamotivate kanjani ukuthi, hey, abapristi bebagcoka kanjani, bagcoka ini, but originally, mase sibheka manje, masiphila lo mhlaba esiphila kiwo, avele embusweni kaSathane. Asizwa abapostoli bakaJesu ukuthi oPaul bebagcoka ama special garment. Asizwa ukuthi uPetro wayene special garment bekayigcoka. Asizwa ukuthi uJohn. oMatthew, oJohn, obani bebagcoka. No, they were normal Christians. That was why iBhayibheli ngendlela these people, they were so humble. Beba sometimes bafanisa nabo, bebafana nomphakathi. They were not special. Only bekubona ukuthi bebabonakala ngamandla uNkulunkulu abanikeze ukuthi noma these people, they are different, but they, from the from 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 their appearance, from their dress code, bebavele bafane nje nabanye abantu abakhona emhlabeni. They were not special to say these people, ubona ukuthi bakuvela baya man, vele ubishop, uyambona lo ubishop. No, it's wrong and it's from the kingdom of darkness. Kodwa ke manje ngokuthi hayi ke, abafundisi si sesikuthathe lokho, sesidukile and yabona kwase wafika ukuthi le space ukuthi noma sizwe uNkulunkulu selikhulunywa usezwa, hayi, kunzima. Ya, kusuke sekuzima kakhulu. Sekunzima, sekunzima kakhulu, because kuna this thing esibiza embusweni kaSathane ukuthi is the point of no return. A point of no return, it means once wangena kule point leyo, there's no way that you can come back. I was in that kind of a point. I was in the point of no return. So noma sekushunyayelwa, angisalizwa, ngiyalizwa, but angisakhona ukuthi ngalenza, angisakhona. Lithi iBhayibheli amademon ayakholwa bese ayathuthumela, mara akaphenduki. Wafika kule point, it means ufana nedemon, awusa awusaphenduki. Uyezwa noma izwe licondene nawe ukuthi iphenduka, awusaphenduki. So lahlekela, udukile. So we are praying for abafundisi ukuthi bafundisi, asibuyeleni to the original gospel, asibuyeleni evangelini lakudala, levangeli elasindisa, levangeli elashwela boJesu, elashwela ivangeli, elashwela oPaul. Asibuyele kule vangeli lelo, yilo ivangeli esifanele sikhulume ngalo, because amavangeli afika manje, lamavangeli, hayi cha, ukuthi abafundisi fanele babe oJesu, hayi hayi, ayisiyilo lelo. And obuhlungu ukuthi ke kunabantu ababalandela abasele emuva. Unfortunately, if ulandela umfundisi ofana naloyo, nawe ufandwa, upendwa ngepende one, ufana naye. It means mawuyolahlwa, umfundisi makalahlwa, uyolahlwa naye, because ifundiso zonke zabazitshela zona, ifundiso zokuthi it means uma uduka, uduka naye. Umholi wakho uduka naye. Amen. So uNkulunkulu akasizeni bazalwane, si si sigucukeni, siphendukeni la sinesone khona, asibele uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu izo akunasono esibomvu, azikho, asinasono esibomvu njengegazi angeke sahlanzwa sibe mhlophe njengechwa. Akunasono esikhulu emhlabeni angeke sathethelelwa. Zonke izono ziyathethelelwa, zonke izono ziyagezwa zibe mhlophe njengechwa. Hayi, kunjalo impela. Amen. Mhlawumbe unalo ulwazi ngale ndaba leyo ukuthi makuthiwa kuyashadwa, bese kuthiwa kunale team ethile, sonke sizeni sigqoke ngalolu hlobo. Futhi iyenzeka lento, uthola ukuthi kunama mhlambe iyinkonzo ezithile khona, lezi inkonzo nje ezinokuba special, mhlambe i-radio i-organizer i-event ethile, bese kuthiwa i-team yokugqoka mhlambe u-all white emshadweni mhlambe, yabo nje. Unalo ulwazi ukuthi kusuke kwenzakalani lapho? Yeah, as long as ama theme ne fanele sibe careful ukuthi ama theme lawo akahambisana nalama colors akhona embusweni kaSatan, because once nathoma na groupa naba nayenza a special theme and theme emasibheka sayibona ukuthi embusweni kaSatan ikhona. So it means if for example i theme yenu maybe nithi is already, for example, whether semshadweni, senkonzweni, semthandazweni, automatically you are declaring to say, thina sithi igazi alicitheke. So it means nawe kufana nomthandazo. It means lo umthandazo wenu, niyathandaza ukuthi igazi alicitheke, ama sacrifices akachubeka iye phambili. So if ama theme wenu akekho kulama these top colors ase kingdom, in the kingdom of darkness, and also before nikhetha i-theme, you must pray about that point, ukuthi uNkulunkulu anirevealele ukuthi if le theme isikhetha ayingeke isi-affect somewhere somehow na imbuso endabeni yokukholwa kwethu, noma ayihambisa, is not related to umbusweni kaSathana na. If it's not related, then you can go for it, but once it's related, you refrain from that theme le, kamane nikhethe enye i-color. But any color enokwenza ukuthi lama color akhona and asembusweni kaSathana, so lama color awafanele siwasebenzise as a group, sithi thina team now siyawasebenzisa because we are declaring. It's not that, it's like we are praying, we are promoting to say yes, siya advertise vele, sithi igazi lenzeni? Alichitheke. Alichitheke. Amen. Ya, ezinye izinto zi-deep ukuthi nje thina sinokuthatha nje ngokuthi awukunani, siyabo, ukuthatha light izinto. Amen. Kanti no, akukho light la, ku-deep. Uma usuyihlalela phansi into, soyibhekisisa, khona izinto ozithola ezi-deep. Amen. Njengobusho nje, ikhona i-question ebengithi ngizokubuza yona la last, ngikhumbula manje leyo question leyo. Kaningi lapha ebumnyameni lapha, mangabe befuna ukwenza zonke lezi zinto zabo, futhi uthe badla igazi, nginathi isikhweshilo yokuthi why igazi, why bangadli inyama? There must be something there. Why bangadli inyama? Why bangadla amathambo? Why igazi? And not only igazi kuphela, nenyama abayidla, but wadla, udla inyama yomuntu. Le inyama zenkomo nana, hayi, it's scarce. Udla inyama yomuntu, like mawubona ama vampire, ngazi ama vampires alwabona ama vampire adla igazi, adla inyama yomuntu. That lokho kuyisymbol yokuthi uSathane, usikhonzi sika Sathane, uSathane igazi uyaliphuza, uyalithanda, uyathanda ukuthi igazi licitheke. Uyisi like isidlo sasembusweni kaSathane. And they believe ukuthi mawudla legazi lelo, number 1, uzoba heartless. Libulala unembeza igazi. Mawudla igazi, libulala unembeza. Libulala uvalo. And then likwenze ukuthi ube more dedicated entweni zakaSathane. Mawuliphuza kokuqala nje, kwesibili, kwesithathu, from there mabathi hamba uyobulala umfundisi uChabalala or uChabango, iba easy for wena, awusabi, awusabethwa uvalo, because it means is a process ukuthi they are training you ube heartless. It means ukuthi afanele ube nempilo, because if ungaba nenhliziyo, angeke kwakhona ukunikela, angeke wenze khona ukwenza ama sacrifice. If ungaba nenhliziyo, waba nonembeza, angeke ukhona ukuthi hamba uyobulala, angeke uzubulala, angeke ukhona ukurecruit abanye, because usesenayo lokuthi ish, umama, ish, ngwasekhaya, ish, ngihlala naye ku neighborhood, ish, umakhelwane wami, ish, ngingena naye inkonzo. But mase lento uyiphuzile igazi, lo mele safane afe, then ube more evil, ukuthi mase ufanele ube lento uyilangazela ukuthi manje I want to ngifuna ligazi likunukela ukuthi ufuna ukubulala. Ibe simple kuwe. So that's why ufanele ukuphuza igazi and uphile ngegazi, udle inyama yomuntu, because once ungakwenza konke lokho, hayi, akusena, akikho, akekho ngeke usakwenza. A normal person angeke ukuthi nali ibhasi, ibhasi ligcwele abantu, wafika nje manje wathi ngifuna ngiligicize, ngilibulale. A normal person, you know ukuthi la kule bhasi leli kunabomama abasebenza, abasebenzela ingane zabo, kunabo baba abasebenzela imindeni yabo, kunabatsha abasafuna ukuya ezikolweni, ukuthi like you think deeply ukuthi if ngibulala abantu abayi 200 or abantu abayi 300 ngale ngozi yebhasi, mingaki imphefumulo ezokuhlala ihlupheke emuva? Maybe nje mawubulala lo mama vele uyi breadwinner, unengane esesencane, mhlawumbe ingane one isese inabo ma 5 or inabo ma 2 months. If umbulala, kuyosala kwenzakalani emuva? So those kind of things, if usophuza igazi, azisasebenzi. Whether usala kuyintandane, basala bahlupheka, wena you don't care, wena wenza le assignment ophiwe yona. So it means you must become evil like kufana noSathane. You cannot be a devil worshipper and then you cannot be evil. You cannot be a witch ungabi evil. You cannot be a ube isangoma ungabi evil. You must have this evil heart. That's why uthola nezangoma baphuza igazi lembuzi, baphuza inini. You must be evil. If somebody eza athi phela mina ngiyahlupheka ekhaya, bangihlupha, ubhuti wami uyangihlupha, so ngifuna ngizothatha umuntu ukuthi ngifuna ukumbulala, you must, awubi nalo nembeza ukuthi man, ungabulala ubhuti wakho. No. You go for it, uyamnikeza ukuthi uhambe uyombulala. It's igazi libulala unembeza, lipha luthi liyakubulala ukuthi ungasabi nonembeza, ube evil. They are turning you to be a monster. Once you become a monster, then uyazi akunala bazokuthuma khona ungeke ukwenze. That is why specifically fanele uphuze igazi lomuntu. Amen. Amen. Ay cha, uyayichaza, iyezwakala nje futhi iyayenza sense. Igazi lika Jesu kuphela elihlanzayo, eliklinayo. Amen. Ligeza umuntu noma ngabe kuthiwa ibomvu kangakanani. Lisho njalo izwi lithi noma ngabe kuthiwa ibomvu kangakanani izono, ngegazi lika Jesu ziyahlanzwa ibe mhlophe. Amen. Ah, siyabonga kakhulu. Wakwathinta futhi na last ipart yokuthi kuneBhayibheli lika Sathane. IBhayibheli laSathane, ngicabanga ukuthi mhlambe because ngibheke nesikhathi, ngiyabona ukuthi akazi mhlambe masingeza size, bengifuna kube ne special day sokukhuluma ngalo kuphela, ngilethe wonke ama verse, because amanye ama verse ngibona abazalwane bayasebenzisa and then uma ubheka kule verse le is from the Bible kaSathane. Hayibo. For example, ngizopha example eyi-one nje, but sangena ka deep kakhulu. These prayers, kunama prayers ababiza ukuthi ama back to the senders prayer. But this prayer is a back to the sender prayer. That is from the ivesi kaSathane. Ayi impela. Thina singabantwana kaNkulunkulu, we don't pray ama prayer ukuthi back to the sender. We don't pray those kind of prayers. This is a back to the sender prayer, ayibuyela ivela khona. No. IBhayibheli lithi uJesu uthi uma isitha sakho sifuna amanzi, sipha amanzi. Uma silambile, siphe ukudla. Uma sifuna indawo yokulala, siphe indawo yokulala. UJesu ukhuluma ngendaba ukuthi uma umfowenu akona kayisikhombisa, lithi iBhayibheli imxolele 70 times 7 a day. Siyamxolela. Bese uPaul makayiveza indaba ukuthi by forgiving your enemy, lithi iBhayibheli ifana nokuthi uthatha amalahla avuthayo wabeka esifubeni sakhe. Thina we forgive, we bless, we don't curse. Wethu umsebenzi ukublessa. We must bless, we must pray for them, we must bless them. By doing that, uNkulunkulu uthi, uNkulunkulu, mina angizilweli, wena ngilwele. Yokuze kuyozenzakalela. So those are the one of the verses akhona atholakala in incwadini kaSathane. So kunoma iBhayibheli kaSathane isibiza ukuthi ama back to the senders prayer. We as Christian, we don't pray those kind of prayers. Okay. Amen. Ayike sesine clue yokuthi mawubuya siqhubeka siyakuphi. Ya, sibambe le sihlahlamule wonke lama verse because is a I think it lona ingaba episode yayo iyonke nje because manengi ama verse engifuna sikhulume ngawo, siwabeke one by one and siwa compare nama verse aseBhayibhelini ukuthi thina kuyapha ama verse fanele siwasebenzise, lawa siwasebenzise, but lawa siyawasebenzisa. Amen. Amen. Hayi siyabonga. Siyakhana, siyabonisana la. Siyaqaphelisana nje ukuthi yazi uma uwumuntu ake sibhekisise ngempela, singahlali nje si relax. Asibhekisise yonke into eyenzakalayo ngoba lo mhlaba esikuwo sizihambi. Asikhona langa nje ukuzohlala. Mangabe sizihambi kusho ukuthi khona okuningi njengoba sizihambi nje okungesikhona okwethu. Amen. Njengoba sizihambi kusho ukuthi thina sinali kwethu which Amen. is ikhaya lethu la sibelonga khona. Amen. Lapho esofika sesingasabhekisisi ke khona okuningi. Amen. Kodwa la ayikufanele silokhu sivula amehlo, siqaphelile njalo ukuze Amen. sokwazi ukuthi sigcine eh ubuthina Amen. basembusweni ngokukholwa kuJesu Kristu. So siyabonga nje kakhulu ngalokho osisherele khona, konke kuhle ngendlela eyisimangaliso. Ngiphinde ngithi kumuntu ongakathatha uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakhe, ithuba leli lihlala nje likhona mawusaphila. Amen. Lithathe futhi nje, ungalindi nani ukuthi ey ngizobona sengimdala, ey ngizobona, yabona, ungasho kanjalo. Mthathe nje manje nje uzwa manje noma ngabe Amen. umncane noma ngabe umdala, njengoba uzwa nje, thatha uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Lokho kuyokuvulela okuningi. Abanye bamthathe uJesu sebebadala, base kwase uJesu ebavulela lokho okuningi engikhuluma ngakho. Wathi umuntu, yo, ukube lento ngayithola ngisasemncane, yazi ngangiyogijima, ngabe manje sengigijima ibanga elithile manje. Usegijima usekhulile ngaleso sikhathi, namalanga wasekho, namadola wasavumi, yabona nje, Amen. sekhulile. Amen. Kanti uma ngabe nje umthatha usasemncane, ugijima ibanga Usenamandla, lakho, ne-energy, usesenamandla, umfutho. yebo. Amen. Kuyothi kufika lesa sikhathi lesiyana ufane noPaul othi, nami ngilihambile ibanga lami, ngiliqedile. Amen. Okwami nje sekungilindele nje ngale icrown kuphela. Amen. Yabo, ngoba manje uhambe ngesikhathi. Akubathi ke ke kukhona konke nje, thatha uJesu. Lokho mina engakusho. Mhlawumbe unamazwi nawe awukugcina, awukuvalelisa nje, yebo. Amen, bazalwane. Hayi, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Ngifuna futhi ukucindezela noma ngifuna ukubetha istembu indaba yomthandazo. Emthandazweni bazalwane, singasuki emthandazweni. Izimo noma zinjani, lithi iBhayibheli uma umoya wombusi uvukela, ungayishiya indawo yakho. So singayishiya indawo yokuthandaza, sihlaleni emthandazweni. Umthandaze una something esibiza ukuthi ama permanent effects. Whatever ozokwe uNkulunkulu akuphendula, ukuphendula yona, angeke aphinda ayithathe, ukunikezile yakho, rather than ukufana nembuso kaSathane. Umbuso kaSathane bangiboleka and everything come to with a price. Akukho kuza kungena price embusweni kaSathane. Everything iza ine price yayo. Ngokunjalo bazalwane, asikhulekeni, sichubeke sikhuleke. UNkulunkulu asisize nje kakhulu. Nakubafundisi, inceku, ngisawusho futhi ngithi abazalwane abahlaba bawulawule lo mlayezo, abafundisi wonke ama province, asihlanganeni, sisizaneni, because kunabazalwane thola mhlambe base Eastern Cape and badinga inkonzo labangakhonza khona. So let's keep in touch, bafundisi. Inamba zami izikhona la. I'll be happy ukuthi sisebenzisaneni. And futhi okunye ngifuna ukugcizela kakhulu, uma uyinceku, unobizo, ungazi ukuthi ungaqala njani, maybe unobizo kodwa awazi ucale kuphi, ucale njani, or ubona mhlawumbe into enkonzweni abakunikeza ithuba or abakurecognize, let us talk, let's see ukuthi how can we help you. Kunama platforms singakusiza ngawo ukuthi uNkulunkulu akusize ushumayele izwi. Ngeke ukuthi anginatende, angina sound system, anginani, anginani. If uNkulunkulu okubaluleke kakhulu bazalwane, ngifuna le this one ngifuna ukuyibeka more special kulaba abanobizo. Ubizo alu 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 alupheli. Nanoma ungathi uyalibalekela, wenzani, ubizo alupheli. Uma uNkulunkulu nje akubekile umuno wakhe, athi wena ngiyakubiza, nanoma ungabaleka uyephi, uyokulandelela uNkulunkulu. So ungachithi isikhathi. If mhlambe kufana thina isikhathi ke sasichitha ke, salahleka, sayimbusweni kaSathane, kodwa noma sesibunkulunkulu wathi still ngisanifuna ukuthi nisebenze. Kungakho namhlanje usibona sihleli lapha nje, sikhuluma indaba zokukholwa, sikhuluma indaba zikaJesu, ukuthi uma unobizo, ubizo alubalekeleki. Angeke uzulibalekele. Sithanda ukuthi sinisize kakhulu futhi sikhuleke nani uma nobizo alivelele. Ngiyezwa abanye abafundisi badala, abafundisi la ngaphandle, abafundisi sebabanengi, everybody umfundisi, bathi banengi laba bafundisi ngebakabani, because banengi, mara ngebakabani? Because ubuningi abusho nix. Uf sibaningi kodwa sithola mhlambe is only few abathi uJesu uyinkosi and bambiza ngeqiniso. Lo buningi esikhuluma ngabo abucount because abantu abaningi balahleka sekukhona kunjalo, abafundisi bakhona. So sifuna ukuthi kube kuvuka abafundisi abazoshumayela uJesu ngeqiniso. Sifuna ukuthi kuvuma abashumayeli abazoshumayela uJesu ngeqiniso, abazothi thina no, we are not, we are saying no to any other product, a byproduct. Sithi uJesu uyinkosi. Sifuna abafundisi abafana nalabo. Sifuna abafundisi abathi uJesu uyinkosi, abazothatha ivangeli leqiniso, pure gospel of Jesus Christ, bayinikeze abantu. Sithi bazalwane, kukhona abafundisi abanjalo, ufikhona ingcebo ezinjalo abangazi ukuthi baqale kuphi. Mhlambe sale wakhonza, wawa, wahluleka, wazama, wahluleka, uNkulunkulu uzokunikeza ichance. Nathi sakhonza, sahluleka, sawa, sajoyina umbuso kaSathane, kodwa namhlanje sesivukile. Kubo bonke abazalwane, mhlawumbe uke wakhonza, wawa, sithi vuka mzalwane, vuka uzitshathe. UNkulunkulu wethu uNkulunkulu we-second chance, uNkulunkulu we-third chance, we-fourth chance. The only time la uNkulunkulu azolahleka, azolahlela ithemba kuwe, mawungadlula emhlabeni. Ngale kwethuna lapho umusa kaNkulunkulu uphelile. La sobona ukuthi masithi uNkulunkulu unolaka, sombona lapho ukuthi hayi cha, uNkulunkulu ngempela unolaka. Kodwa manje sabona umusa. That's why usesene chance ukuthi mawuwile, don't we don't, asinandaba ukuthi enkonzweni uwile, ube nengane ungakakholwa, ungashadanga, ungenzini, lokho akusahluphi. Vuka uzitshathe. Uyithintithe. uNkulunkulu, vuka uzithintithe mzalwane. Ngeke ngifuna ukusho ukuthi vuka uzithintithe. Mhlambe enkonzweni seba because angithi manje enkonzweni ezinkonzo, once vele wawa, ba rejecta like totally, so abasakhulumi nawe vele. Even they sending cases ukuthi avele uhlulekile, nimbona nje, you become a bad example ukuthi hawu, uzibani bazama bahluleka. But mina ngizokutshela ukuthi vuka. Uzitshathe. Yes. Nathi isale kwakhulunywa ngathi ukuthi sima example amambe emphakathini or ebandleni. There was a time ebandleni ngangakhunyiswa ngayo, ngangabingelelwa, bangidlula nje abazalwane, bangangikhulumisi total, bathi le nsizwa ayisakhulunyiswa le osiwini. So kodwa uNkulunkulu wathi, uNkulunkulu emuhle yagcwele umusa, wathi, "Vuka ndodana." "Vuka mfanami." Ngavuka. Vuka nje, siyagijima. Ngithi asivukeni bazalwane. Inceku konke lapha enikhona, bazalwane, lapha enikhona, uma nibona ngathi niwile, nihlulekile, anazi ukuthi nikhonze kuphi, noma singeke sibonane, but sizo we can give you a counseling, we can pray for you, uvuke. Okubalulekile ukuthi sifuna ukuvusa ibandla. Akuvuke umthandazo, kuvuke abawile, bathi thina vele sesihlulekile, siyizikorokoro zabazalwane, asisakhoni. Siyavuka, siyawa. As long as ekhaya ezulwini singakafiki, vuka uwe, uvuke, uzitshathe, ugijime. Ukholo akuvuseleleke, sivuselela abazalwane wherever you are. UNkulunkulu Jesu wethu usinikeze umusa. The only time la uJesu azi ukuthi umusa wakho uphelile, uma undlula emhlabeni ungakamthathi, hayi cha, lapho indaba yakho ayisakhulumeki. Asisakhona ukukhuluma. Lethuba efana naleli thuba lakho la uhleli khona ekhaya, ulalele, uhleli khona ekhaya uzwa kwabutsha ngikhuluma indaba ebaluleke kakhulu, ukuthi abanye bathi, "Let's gather here siyohleke." Ningahleka, kodwa ningakhohlwa ukuthi uJesu inkosi nomsindisi. Ningahlangana nikhonzisane, kodwa ekugcineni yazi ukuthi uJesu inkosi nomsindisi and uyanithanda. Lokho nihleka njalo, uJesu uyanithanda. Decide ukuthi uJesu nami ngiyamthatha and ngiyamfuna. Siza kusiza ukhule ekholweni, siyakusiza ngomthandazo, siyakusiza. Distance is not a problem. Wherever you are, we can send you prayers, we can send you counseling. Abafundisi abakhona abavele ngaphambili, ngeke usizaneni, sithwale umthwalo wonke, umthwalo kaNkuluNkulu siwuthwalisaneni. Ibandla lichubeke, ibandla alibuyele to the its back position, former position, ukuthi sisebungcweleni, sikhonza uNkulunkulu ngeqiniso, asemhlanganisi nezinto zasemhlabeni, siyamphilela ngobungcwele, sikhuleka njalo njalo. Amen. Hey, hayi, wakhuluma impela, wakhuluma amazwi amahle abalulekile. Ngingathanda nje mawusothi nje noma ngabe sowuthi wena, hayi, mina ngilo mzalwane lo oyisikorokoro, kusho ukuthi lapho Amen. usukuthi ngilo mzalwane nje oyihlulekelayo. Ehlulekelayo, angisakhoni. Yabo nje, yabona kuJesu wazela bona impela ke, yabona Yibo laba izahluleki abafunayo. lothi nje Amen. mina, ah, ngiyahluleka mina. Amen. Wazela wena ke impela, wena ufana nami ke Amen. futhi. Amen. Asizeni kuJesu Kristu nje. Ungasiboni sivela lapha emakhamereni, yonke lento, ucabanga ukuthi si perfect. Amen. Akunabo perfect lutho la. Sithembe nje, sithi uJesu Kristu uyinkosi, nange Amen. simthembile, Amen. nango silungisisayo malanga wonke. Ozani Amen. bazalwane, ozani bantwana bakaNkuluNkulu, mhlaba wonke awuphenduke wamukele Amen. uJesu Kristu, ithuba Amen. lisasekhona. Siyabonga kakhulu, mfundisi. Siyabonga, ncebo. Yebo, hayi, sibonge kakhulu nje. Inkosi ayiqhubeke ikusebenzise, ikubusise, ikwandisele neministry, iqhubeke le ekhaya. Amen. Amen. Yebo impela. Amen. Sibonga nje ukuthi inkosi ikuthole, ikuphendule ngempela ngalokho. Udumo ngolukababa wethu ezulwini. Siyabonga abazalwane kwizindawo zonke, siyabonga nje lokho niyalandela, siyakhulisana malanga wonke. Inkosi ayinibusise, nigcine. Sinithanda nje ngendlela eyisimangaliso. Ngomusa wenkosi uJesu Kristu, asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen. Amen.